Kusolwa ukuthi siqale sadlwengula ngaphambi kokubulawa isalukazi sasesibhuceni endede esineminyaka ewu-72 ubudala njengoba isidumbu saso sithole singaqokile kwesingezansi isiphonswe kewini. Kube ukuthi lesalukazi besigcina ukubonakala ngesondo njengoba isidumbu saso sitholakala ntambama ngoLwesine esinqunu kwesingezansi, okuqinisa izinsolo zokuthi siqale sadlwengula ngaphambi kokubulawa. Kube ukuthi isidumbu saso sitholwe ngamalungu omphakathi abephuma inqina esithungatha kusuka sinyamalele ngesonto. Kwenzeka lokhu ngempela sonto edlule kubulawa uNkosazana Sibongile Vilakazi oneminyaka ewu-70 esigamekweni esenzeka eMthebeni khona endede. Kulesi sigameko kuboshwa umzukulu kamufi, umnumzane Samuel Mfeka oyimeya yaseNdwede. Uthe-ke kuyabakhalisa ukwenyuka kwezigameko zokubulawa kwabantu asebekhulile ngeminyaka ezenzeka kule ndawo. Uthe-ke esigamekweni sasesibhuceni kunezinsolo eziveza ukuthi isalukazi siqaleke sanokubezwa ngokocansi ngaphambi kokuba siphonswe wini. Sizwile ngalolu daba kuyasikhathaza kakhulu ukubulawa kwabantu besifazane ngale ndlela, ikakhulukazi asebekhulile ngokweminyaka. Esigamekweni senzeke kwaVilakazi nakhona umuntu obulewe usekhulile ngokweminyaka. Lokhu-ke kuyasikhathaza kakhulu. Sike saba nezinhlelo khona lapha endede lapha besiqwashisa ngokuhlukunyezwa kwabesifazane. Kuyasethusa ukubona ukukhula kwesigameko zokubulawa kwabantu abadala ngale ndlela, kusho-ke uMfeka. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Lieutenant Robert Neshitunda uthe kuvulwe idokodo ngokufa komuntu kulandela ukutholakala kwesidumbu sowesifazane osekhulile. Uthe ukuhlolwa kwesidumbu yikona kuzocacisa ngembangela yokufa kwakhe.